Kwezemidlalo wamukelwe ngenkulu inhlokomo emadadeni eNewcastle KwaZulu-Natal umpetha wama-Paralympics uLucas Sithole. uSithole ebambisene noDonald Rampadi banqoba indondo yethusi emidlalweni webhola lomphebezo labahamba ngesihlalo esinamasonto emqhudelwaneni wama-Paralympics eParis eFrance nokube ngokokuqala ukwenzeka eAfrika. uSithole udabuka emadadeni. Njengamanje sixhumana nentatheli yezindaba zethu noZipho Xaba ehambisana nomthwebo lwezithombe uMaxwell Slotolo abahambele lo mcimbi. noZipho siyakwamukela ezindabeni zethu. Siyezwa kuthiwa kuyabanda kakhulu lapha amakhaza ashubisa umkanja. Awabavembanga kodwa abantu ukuthi bazobona leli qhawe. Ngibingelele kuwethabile studio, ngibingelele nakumbukeli ngasekhaya. Abantu baseNewcastle badele amakhaza bazobona iqhawe lawo baphinde balibungaze njengoba libuye nendondo yethusi kumqhudelwano wama-Paralympics. Njengamanje sizoxhumana nabenhlangano ebikade lokhu imlekelela ngesikhathi esayilungiselela wona lo mqhudelwano. Baba uTumi, ngikubingelele ngikwamukele ezindabeni zethu. Sacela nje mhlambe usilandise ngohambo bese senibe nalo kanye nobaba nobhuti uLucas. Yeah, ngiyabonga kakhulu sisi wami. uLucas is a very special person to us as a foundation. Sisebenze naye kakhulu ukumchasa nokuboosta i-confidence yakhe njengoba bekazohamba ya kuma-Olympics eParis kuyodlala. Ukubuya kwakhe it doesn't end on this event. Sinama programs azowenzaka nationwide through uLucas. And lawo ma-programs azosebenzisana ney'kolo nomphakathi where we are developing youth kabanzi on tennis. And over and above that, sizowakha futhi nama-sport infrastructures, kakhulukazi i-tennis across the country ey'kolweni, where we can actually develop the sport and enable kids to get to know more about lo msebenzi kaLucas awenzayo. Njengoba uyizwela-ke mbukeli exoxa ubaba ngama-plans noma izinhlelo abanazo naye ubhuti uLucas. Ngasekuqaleni noma emini sike saxoxisana naye ubhuti uLucas Sithole. Watusa kakhulu umngani wakhe abebekade bebambisene naye emqhudelwaneni. Angazi ukuthi ngayichaza kanjani indlela engizizwa ngakhona, kodwa nje ngijabule kakhulu nokuthi nozakwethu abekhona la uteammate wami engawina naye ibronze all the way from eTzanini ePolokwane ukuthi abekhona lana. It means a lot to me, yabo, to have a brother, to have a teammate like him. Ngijabulisa kakhulu, siyajabula kakhulu ukuthi kube yithi abantu for the first black people and a first black disabled people to bring this kind of an achievement, understand, to the people, just to show our community ukuthi yazini noma ngathi uphila ngesimo esinjani, if unokuthi unamaphupho unani sacela uqhubeka namaphupho akho. Mbukeli, lo mcimbi osanda kuphela ubukade unandiswa abaculi abafana noBig Zulu, uDJ Tira kanye noAnda Ntanzi ke naye nabanye. Thabile, angibuyisele kuwintambo. Sibonga kakhulu lebo kuyintatheli yethu noZipho Xaba besibikela esemadadeni KwaZulu-Natal.